wathi ku-Ahabi, kuphila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli engimi phambi kwakhe, akuyikubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lami. Verse 2, izwi likaJehova lafika kuye lathi, siqale phansi verse 1, u-Eliya wase-Tishibi wayengowabagogobeleyo kwaGiliyadi wathi ku-Ahabi, kuphila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli engimi phambi kwakhe, akuyikubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lami. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Laphana ngesilungu kuthiwa and Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, as the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall be no dew nor rain these years, except at my word. Lana-ke njengoba sesizwile ngamazwi ayekhulunywa ngumprofeti u-Elijah, kube ngazuthi la u-Elijah uvele wasuka la kade esuka khona, ngingazi ukuthi besuka kuphi, noma besuka kwaGiliyadi noma besuka kuphi, waqonda ngqo enkosini yakwa-Israyeli u-Ahab. Angazi-ke noma wafika wabingelela noma zikhona yini ezinye izinto azishoyo, kodwa kube kuhle uNkulunkulu ukuthi kube lesi siqephu esizizwayo ukuthi u-Eliya umprofeti wakusho enkosini u-Ahab. Uthi-ke, kuphila kukaJehova engimi phambi kwakhe. Kube ngathi la uyafunga, ufunga ukuphila kukaNkulunkulu. uNkulunkulu-ke yena uqobo lwakhe uyisiqalo nesiphetho. Akukho esikwaziyo ukuthi uqale kuphi kanjani, futhi yena uqobo lwakhe unaphakade nje. Wayekhona isiqalo singakabikho, uyakuphetha nesiphetho sesiphethile ngoba uhlale khona njalo. Manje-ke mangaba ethi kuphila kukaJehova, kuyacaca ukuthi lento lena ayishoyo yinto eyohlala ikhona njalo nje, yinto engeke ize idlule. Uthi-ke ngeke kube khona amazolo kwa-Israyeli, futhi ngeke kube khona imvula. Lento ayishoyo imile nje, ayiguquki. Kodwa-ke kube nethemba ekugcineni, athi kuze kube ngezwi lami, ngesilungu athi except at my word. Kusho ukuthi uthe kuyo yonke leminyaka ayishilo, kodwa uma u-Eliya ubengakhuluma izwi ingakapheli leminyaka, mhlawumbe ingakapheli ngisho usuku olulodwa, lento bese ishilo ibingashintsha yonke. Kusho ukuthi lento eyishiyo ku-Ahabi kwakunesizathu sokuthi mayishiwo ku-Ahabi yena yedwa, lento yayisangashintsha. Kodwa ukushintsha kwayo, uma sibheka indaba noma ngiyibheka, yayilele ekuthaneni esezwile u-Ahabi wenze njani nge-information ayitholile. Yilokho-ke sizokhuluma ngakho namhlanje kakhulu, sigxile kukho ukuthi uNkulunkulu esekhulumile kuwena, wenze njani ngale information ayikhulume kuwena, ngoba iyona le information ayikhulume kuwena ekunikeza amandla noma ekwenza ukuthi uthathe isinyathelo. Ngeshwa-ke
Ahabi asizwa lutho ukuthi wathatha sinyathelo sini esewazwile lamazwi. Kube ngathi nje uEliya ufike wawasho lamazwi kuAhabi, uAhabi wayithulela. Kuverse 2 sithola ukuthi izwi likaJehova lafika kuye lathi, lalifika kubani? Laselifika ke kuElijah manje, noma uEliya umprofeti. Kuverse 3 lathi suka lapha. So kusho ukuthi into ayithunyiwe uEliya lapha kuAhabi yaseyiphelile. Wayethunyelwe nje ukuthi azoletha lesi statement. Done, uqedile. Akubuzwa umbuzo la, akushawa umthetho la, siyabekwa nje lesi statement. Ngeke kube khona amazolo, ngeke kube khona mvula kule minyaka engashongo la kuleli verse ukuthi mingakhi, ngaphandle kokuthi kuze kufike izwi elizophuma kuEliya. Asimuzwa ke la inkosi uAhabi emncenga mhlawumbe ethi ungakasuki la. Yini mhlawumbe esingayenza la? Ungewashintsha yini lamazwi ukuze ibuye imvula ibe khona, ngoba phela bazolanga abantu engibaphethe, bazofa abantu engibaphethe. Yini engingayenza mina? Akasho lutho, athule nje inkosi. uNkulunkulu wathi suka la. Umbiko ebengikuthumele wona kule ndawo usuqedile, qedile ibanga lakho. Uzosala ezibonela yena ukuthi wenze njani. Njalo uNkulunkulu mayekhuluma kumuntu kunesizathu. Inkosi yokuqala yakwaIsrayeli uSawuli wathunywa ukuthi makahambe aqede nya ngoAmeleki, isizwe sama-Ameleki. Nambu nambuzi nankukhu yakhona nambongolo yakhona nankomo yakhona aqede nya ngoAmeleki. Izwe laphuma kuNkulunkulu ngoSamueli lifinyelela enkosini uSawuli lelo. Kwakungumyalo lowo wayetshelwa ukuthi makenziwe. Wahamba ke ngokuthi uyokwenza lo myalo, kodwa akawenzanga unjengoba unjalo. Akawenzanga lo myalo exactly njengoba eyalile. Yabona uNkulunkulu mayekhuluma kumuntu, mayethenza u1 no3 no4, ufuna umenze lo 1 nalo 3 nalo 4 enjengoba enjalo. Mayengashoko nje ukuthi umenze u2, awumenze u2 wena, ngoba akambalanga u2. Mayefika lapha ke ubeyali ukuthi makaqede yonke into, ushiya ezikhulupheleyo. uNkulunkulu wayeseyathukuthela wakhuluma nenceku yakhe uSamuel ukuthi uSamuel makahambise istatement, noma yombuzo ukuthi kwenze njani, awenza ngani umyalo kaNkulunkulu. Kodwa kuleso statement asizwayo uSawule wakhetha ukuthi azivikele yena, akhomba abanye abantu ukuthi laba bantu abanqume ukuthi bashiye ezikhulupheleyo. So ukhomba abantu, akazikhombi yena. Ngiyakholwa ukuthi ngesikhathi ethola lo mbiko wayenethuba lokuphenduka, kodwa akalisebenzisanga leli thuba lokuphenduka. Kunalokho wakhomba abanye abantu. Angikaze ngimbone umuntu la uNkulunkulu esuke ekhomba khona ibala lalowo muntu
mangaba lo muntu yena engazibona ibala aphenduke athobe, ma ekhoba abanye abantu lo muntu akasizakali. Akekho engake ngambona esizakala ngalokho. Ngolunye usuku uDavide wona phambi kwaNkulunkulu, umprofeti uNathani wafika kuyena wayichaza indaba ukuthi kwenzeke ukuthi nokuthi nokuthi ngizama ukuyifinyeza indaba. Eseyikhulumile kwakuyistatement leso, uDavide waphendula wathi hey, lo muntu ufanele ukubulawa. Ubani lo muntu owenza into embi kangaka? Wathi uNathani nguwe Davide. Wathi uDavide ngunile kuNkulunkulu. Akashongo uDavide ukuthi hayi yilo wesifazane usuke wahamba enqunu wageza phambi kwamehlo ami. Yabona bakuthiwa ubegeze kahle wavala itrapa wavala ama-curtains. Ngangeke ngikwenze lokho engakwenza. Akashongo kanjalo, kodwa uthe mina ngonile. So uNkulunkulu uma ekhuluma nomuntu, ukhulumela ukuthi umuntu makathathe isinyathelo. Ngesikhathi eyokhuluma lapha ku-Ahabi kwakunesizathu. Akakhulumanga ku-Israyeli wonke, ngoba inkinga eyayizodala ukuthi uNkulunkulu athathe isinqumo sokuthi kungabikho amazolo, kungabikho imvula. Umuntu wayeyinkinga kwaku-Ahabi. Umuntu akakufanele aphenduke kwaku-Ahabi. uNkulunkulu akakhulumi singekho isizathu. Lapha kuMateyu 24 verse 35 ithi Inkosi uJesu kuzodlula izulu nomhlaba, kodwa ngeke kudlule nelilodwa lamazwi ami. Kusho ukuthi ayikho into ayikhulumayo uNkulunkulu singekho isizathu. Namanje njengoba ekhuluma nje unesizathu sokukhuluma kanje. And mayekhuluma umuntu ukhulumela ukuthi lo muntu makazihlole ukuthi yindaba uNkulunkulu ekhuluma kanje kimi. Yini uNkulunkulu ekhuluma lokhu kimi? Ngoba ukungathathi isinyathelo kunomphumela othize esizozwa nawo. Ukuthi kugcina kuphi ukuthi umuntu angasithathi isinyathelo uNkulunkulu esekhulumile. Zwele ukuthi ubesefunga la uNkulunkulu uElijah uthi akuyibakho mazolo namvula kuleminyaka kuphela ngesiyalezo sami. Umbuzo uthi ke indaba kukhulunywe kanje kuAhabi, indaba kungakhulunywa kubantu bonke kuqoqwe uIsrayeli wonke. Isizathu ukuthi uAhabi ube inkosi, ube namandla okushaya umthetho isizwe sonke sibhuquke. Umprofeti uEliya ube namandla okuletha amazwi akhulunywe uNkulunkulu, kodwa ube nganawo amandla okushaya umthetho ukuthi lesi sizwe yini ekufanele siyenze manje. So kuzotshelwa lo onamandla, nawe ke mayekhuluma kuwe uNkulunkulu izwe lithize, ingoba wena unamandla empilweni yakho, hayi omunye umuntu kodwa eyakho ukuthi uguqule izinto, uthathe isinqumo sokuthi ngiyashintsha manje njengalokhu uNkulunkulu esekhulumile. Wena onamandla. Ngoba uAhabi wayeyinkosi enamandla ukuguqula isimo. Kodwa futhi siyathola ukuthi la ekugcineni wanikezwa iclue uAhabi yokuthi lesi sikhulunyiwe isangashintsha. Isangenzeka imizamo yokuthi kushintshwe yonke lento esikhulunyiwe, izinto zilunge. Sikuthola lokho
uma sibheka laphana kuGenesis 41 verse 29 kuya ku-30, indaba yaseGibhithe, uNkulunkulu wayethathe isinqumo khona. Mhlambe usuzosifundela wena noma kake ngithi ukubheka nje kancane lapha ku-verse 29 kuthiwa, chaza la uJosefa uchaza iphupho likaFaro, uthi bheka kuyeza iminyaka yesikhombisa yenala enkulu ezweni lonke laseGibhithe. Emva kwayo iyakuvela iminyaka yesikhombisa yendlala, iyakukhohlakala inala yonke ezweni laseGibhithe, indlala iyakuqeda izwe. Njenganamhlanje kusenenala yezwi likaNkulunkulu, kuya ngokuthi leli nala elikhona wenze njani ngalo. Kubalulekile ukuthi ngesikhathi senala lakho kube khona into oyenzayo, ngoba siyazi isikhathi sendlala yezwi. Mase kufike isikhathi sendlala sizwa la ukuthi iminyaka yenala u7 iyakukhohlwakala, ibe khona indlala, umuntu akhohlwe ukuthi wake waba nenala, akhohlwe umuntu ukuthi wake wadla ukudla wakushiya engasazi ukuthi uzokwenza njani ngenxa yenala. Njengabantu abatanasayo namhlanje ezweni besenza izinto abayithandayo, uma sebefika esihobweni bazokhohlwa ukutanasa kwabo ngenxa yobuhlungu abazobe bengaphansi kwabo. So okubalekile ukuthi wenze njani ngenala onalo namhlanje ukuze ungakhali ngesikhathi sendlala. Lapha ku-verse 32 kuthiwa, lokhu ukuthi iphupho liphindwe kabili kuFaro kungokuba lento inqunyiwe nguNkulunkulu, futhi uNkulunkulu uyakushesha yenza. Leli phupho liphindwe kabili ngoba lento inqunyiwe nguNkulunkulu, uNkulunkulu ungaguquki. Uyinqumile lento, yikho lento azayiphinda kabili. Uhlalesho bakumpostoli athi inkosi uJesu make yathi ngiqinisile ngithi kini, yabona lapho ukuthi kuphindwa kabili kusho ukuthi lento inqunyiwe njengoba kuchazwa kuleli. Kodwa ekugcineni sithola ukuthi kuneseluleko esivelayo sivela kuJosefa. Lapha ku-verse 35 uthi mababuthe konke ukudla kwaleminyaka emihle ezayo, banqwabele phansi kwesandla sikaFaro amabele emizini abe ngukudla bawanqobela noma bawaqoqela esandleni sikaFaro, ngoba uFaro yena inkosi, uyena umholi. Ngenxa leso sizathu uFaro uyena owathola umbiko, njengo-Ahabi nguye owathola umbiko. Nala sithola kuFaro kungesona isizwe saseGibhithe sithola umbiko, ngoba uFaro uyena owayenamandla okuthatha iy'nqumo. Ngithe ekuqaleni uNkulunkulu umbiko uzowuletha kuwena ngoba nguwe onamandla okuthatha iy'nqumo ngempilo yakho nangomndeni wakho. Hayi wena wedwa nomndeni wakho nabo bonke abaholayo kulawo la uhola khona, wena unamandla okuthatha iy'nqumo. Yikho-ke uNkulunkulu kunezinto azoyikhuluma kuwena directly, kodwa uzikhulumela ukuthi kungasizakali wena wedwa, kodwa kusizakale nabo bonke abangaphansi kwakho. Nembala baqoqa ukudla
bagcina bakulondoloza. Izithi incwadi yesambulo, londa lokho kukuwe ukuze kungabikho umuntu okwamuka umqhele wakho. Ngoba lento ebekwe nguNkulunkulu kuwe okuyizwi lakhe kumele ulonde, ngoba kukhona ozose akwamuke umqhele wakho. Uyabona ngesikhathi kufika inyoka kuEva, ifika inyoka uEva uphethe izwi likaNkulunkulu. Inkinga kaEva wehluleka ukulonda izwi likaNkulunkulu. Ngalokho wemukwa umqhele wakhe okwakuwuphilo kunaphakade. Nawe nami ngezwi likaNkulunkulu elikithi sinikezwe umqhele wokuphila kunaphakade. Kodwa namhlanje inyoka iyafika usuku nosuku kuwe nakimi ukuthi izosamuka umqhele wethu, ngoba yona inawo umqhele yona inyoka. Sathana akanamqhele, kodwa uyafika uyazama ukusemandleni akhe onke ukuzosamuka umqhele wethu. Manje kumele sikwenze thina ukulonda izwi likaNkulunkulu elibekwe kithi, lokhu uNkulunkulu akukhulume kithi, ngoba lokhu akukhulumile kithi uNkulunkulu ukukhulumela ukuthi siphile naphakade. Esinye sesibonelo sokukhuluma kukaNkulunkulu esithola uNkulunkulu eseguquka entweni ayishilo. Ngithe kulesi statement sika Eliya kuveza iklu yokuthi lento isangaguquka, ngoba uthi ngaphandle kwezwi lami, except at my word. So lento leni sengashintsha yonke lento, ngaphandle kokuthi uma ungathi kwenze ukhulume uEliya elinye izwi. So kunezinto uNkulunkulu mhlamba sezikhulumile ezwini lakhe ngawe, noma wazibona ukuthi hey, uma ngibheka izwi nalezi zinto esengizonile kuNkulunkulu, impilo yami ingikhomba esikokweni. Impilo yami ngikhomba ukuthi ngeke ngibe ngisasindiswa. Impilo yami ngivezela ukuthi mangibheka izwi nokwenza kwami kuphelile ngami. Kodwa lisekhona ithemba mntana kaNkulunkulu. Lapha kuJona isahluko 3, uma uzofunda kuverse 4, uqale kuverse 4. Uthi uJona, lithi iBhayibheli, uJona waqala ukungena emzini uhambo losuku lwabalungu. Wamemeza wathi, kuseza kuba izinsuku ezingama40 bese lichithwa iNinive. Kwakuyistatement lesi. uJona akazange abatshela mabaphenduke labantu. Futhi uJona akabatshelanga ukuthi kusho uNkulunkulu. Lo Eliya uthi kuphila kaJehova ngimi phambi kwakhe, abesethi akuyi kuba namazolo namvula kuze kube ngokwezwi lami. Okuwukuthi la nakhona akuveli ngokucacileyo kube sengazuthi amazwi kaNkulunkulu, kodwa ngoba aphuma kumuntu othunywe uNkulunkulu, iqiniso ukuthi ayevela kuNkulunkulu lamazwi. Uthi ke sekusele iminyaka u40, insuku eziwu40 kuphela, bese leli lizwe liyabhujiswa. Siphelile istatement sikaJona, phelile intshumayelo kaJona. Ayifananga nalezi zinto esengiyikhulumile namhlanje. Sengikhulumile okuningi yena mhlawumbe kwaba yiminute intshumayelo yakhe. Kodwa abantu baseNinive balisebenzisa lelo minute. NoSathane uyakwazi ukusebenzisa iminute elodwa, bese umuntu awele esihlibeni sikaSathane ngaleli minute elodwa. So ukuthi kukhulunywe isikhathi esingakanani akusho lutho. Okusho uthi ukuthi wenzani ngale information oyitholile. Bathola le information ukuthi makubhujiswe lelizwe, kusho ukuthi nathi siyabhubha phela. Umbuzo ukuthi ke ubani onamandla ukubhubhisa izwe lonke?
iqiniso ukuthi babeqonda ukuthi uNkulunkulu. Bese lapha kuverse 6 kuthiwa kepha izwi lafinyelela enkosini yaseNinive. Yabona ke la le ndaba kaJona akuzange kukhulunywe nenkosi ngoba cishe bekuwabantu abangakholwa kungesona isizwe sikaNkulunkulu lesi. So ngikholwa ukuthi uNkulunkulu wayengenalo ithemba lokuthi inkosi ingakwazi ukuthi ishaye umthetho. Kodwa wayesenzela ukuthi noma ubani ongaphepha kulesizwe ezwe izwi likaNkulunkulu usangaphepha. Ngoba njalo mayekhuluma uNkulunkulu kusho ukuthi usenalo ithutshane elikhona lokuthi uma ungashintsha impilo yakho izinto zisangaguquka lokho asekushilo. Angeke uNkulunkulu akhulume kuwe lingekho ithuba. Ukhuluma nje ngoba ithuba lisekhona. Uyabona inkosi uJesu ngesikhathi izobethelwa esiphambanweni. Inkosi yakwa-Israyeli yambuza imibuzo ibuza inkosi uJesu. Yenze njani inkosi uJesu? Yathola. Ayikhuluma ngalutho angazi noma inkosi eyayimbuza imibuzo noma ilokhuza abapristi babesenalo ithuba. Ngoba inkosi ayiphendulanga ngazo. Kwathi sakubuza umuntu wezizwe uPilato wayela iphendula khona inkosi. Ngithi mina uma inkosi isakhuluma nawe usenethuba kodwa kuya ngokuthi wenzani ngalokho okhuluma inkosi. Kodwa usenenhlanhla mayisakhuluma inkosi nawe. Sekuzwakeleka lokho endlebeni zenkosi yaseNinive. Kuthiwa yasukuma esihlalweni sayo. Kade ihlezi kahle kumnandi. Alikakafiki izwi likaNkulunkulu. Yabona umuntu malingakafiki izwi likaNkulunkulu uhlala nethezeke nje. Kodwa malike lafika walamkela masezwile waqonda ukuthi sakhuluma uNkulunkulu la abahlala khululeke athi dehle. Akahlali bemnandi. Uyazikhohlwa ukuthi uyini. Azikhohlwe nazo zonke ikhundla nazo noma akaba nazo. Kuthiwa suka estabeni sayo sobukhosi yakhumula ingubo yakhe. Kube ngazi ukuthi yabona ke manje kuphelele ubukhosi bami manje. Yehlukana nalobu bukhosi maku izinto zinje. Yazimboza ngezidwangu zamasaka. Yahlala phansi emlotheni. Yamemezela yasho iNinive ngomthetho wenkosi nabakhulu bayo yathi makungabikho umuntu onambitha utho ngoba isono sokuqala savela ngokudla. Nenkosi uJesu yaqala nje ukulingwa ngokudla. Yabona isitha nje isilingo sokuqala nje siletha kumuntu ukudla. Yikho abanye abazalwane bese inkingeni yendlala ngoba isitha siyalwa kakhulu ngendaba yokudla. Makungabikho nambitha utho nasilwane nankomo nambu bangadli bangaphuzi manzi. Dry fast. Kuphela bambozwe ngendwangu yamasaka umuntu nesilwane ukhalwe kuNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala endaweni engcwele nakuyo inhliziyo exhokozekileyo. Le nkosi yayibamba imfihlakalo ukuthi okay asikho ngcwele uNkulunkulu akakwazi ukuhlala phakathi kwethu. Kodwa nanzi indaba. Uyahlala enhlizweni exhokozekileyo. Sizongena kulolu hlangothi lokuxhobozeka thina ukuze sikwazi ukuthi sifumane sizuze umusa wenkosi. Yilelo site esizongena ngakulona. Umuntu nesilwane sakhe kukhalwe kuNkulunkulu ngamandla. Yebo. Kubuyiswe yilo nalo endleleni yakhe embi nasebudloveni
obusendleleni zakhe. Ngubani owaziyo uma uNkulunkulu engayekubuya azisole, abuye ekuthukutheleni noma abuye ekufuthekeni kwentukuthelo yakhe size singabhubhi na? Ngoba nakho ukuthi uyakhala akunaso isiqiniseko, kodwa kuveza ukuthi unawo amathuba. Mhlawumbe kuzoya ngokuthi ukhale kangakanani nokuthi ukhale kanjani, kodwa nje okusala ukuthi as long as usalizwa izwi likaNkulunkulu usenenhlanhla. Ngisho kanjalo izwi ukuthi ngesikhathi usalizwa izwi likaNkulunkulu usenenhlanhla kodwa ulalelanga. So namhlanje mina nawe sisenenhlanhla yokuzwa izwi likaNkulunkulu. Noma ngabe izwi likaNkulunkulu lithi mangenze umsebenzi wakhe, noma lithi mangiyoshumayela, noma lithi mangiyothandaza, noma lithi mangiyokwamkelisa usibanibani, noma lithi mangiyolala entabeni, noma lithi mangizile ukudla, noma yini eliyikhulumayo. Ngoba ukungenzi izwi likaNkulunkulu kuyisono. Noma ngabe kubhaliwe ezwini noma kubhalwa kwezwini, kodwa leyo nto uNkulunkulu ayikhuluma kuwena uma ungayenzi kuyisono. Ngoba lithi izwi umuntu uma engakwenzi okuhle ekwazi kodwa kuyisono kuye. Kuhle ukulalela izwi likaNkulunkulu. And uma usuzibile kusho ukuthi usuyazi ukuthi nazi into ekumele ngabe ngiyayenza. Ngithi mina usenenhlanhla uma usezwa izwi likaNkulunkulu. Verse number 10 kuthiwa lapho uNkulunkulu esebona izenzo zabo ukuthi babuya endleleni yabo embi, uNkulunkulu wazisola ngokubi ayekushilo ukuthi uyakukwenza kubo. Bese kuthi ekugcineni ke akakwenzanga. Unqumile wathi after 40 days liyabhubha iNinive, njengoba wanquma ukuthi iSodoma neGomora kuzobhubha. Kwabhubha ngempela ngoba abantu baseSodoma neGomora babanayo nabenhlanhla. Kwafika uLoti. uLoti mayefika uhlala ngasesangweni. Kusho ukuthi wonke umuntu wayedlule ongena ngaphakathi udlula phambi kaLoti, nophumayo udlula phambi kaLoti. And inkambo kaLoti uma ufundisisa kahle incwadi uyayithola ukuthi yayinhle. Baze bathi ubani lo ozosahlulela la esifika. Bethanda ukwenza izinkanuko zabo. Zafika ingelosi zokubhubhisa. Zifika kwabani? uLoti nomndeni wakhe. uLoti nomndeni wakhe balizwa izwi likaNkulunkulu. Abanye ababeseSodoma naseGomora abalizwanga, babhubha abanye bengalizwanga. Abanye balizwa njengalamadodana ayizoshada namadodakazi kaLoti. Atshelwa kodwa abona ukuthi hayi lo ikhulumela imbodana. Lo mkhwenyana wethu ubani nje uyayifikela lo umkhwe wethu. Ayikho lento ayikhulumayo. Qaphela ungacabanga ukuthi ukhuluma umuntu. Ngoba kaningi umuntu mayonile kuNkulunkulu, umuntu akakhulumi direct kulo muntu. So uNkulunkulu akakhulumi direct kulo muntu. Kodwa uthuma umuntu wakhe ukuthi azokhuluma kulo muntu. Ngoba ngisho noDavid uNkulunkulu wayekhuluma kuDavid. Profethile kakhulu uDavid encwadini yamaHubo. Kodwa ngesikhathi onile uNkulunkulu akakhulumanga kuDavid, wakhuluma kuNathan. Ukuthi uNathan akahamba ukukhuluma noDavid. Kodwa waqonda ukuthi uDavid akhuluma uNathan la ukhuluma uNkulunkulu uqobo lakhe. Waphenduka. Bantu baseSodoma neGomora baphendukanga. Abanye abalizwanga izwi likaNkulunkulu bebengasenayo inhlanhla. Kodwa wena nami namhlanje sisalizwa izwi likaNkulunkulu sinenhlanhla. Senze njani ngezwi likaNkulunkulu esilizwayo? Senze njani ngenala esinalo namhlanje na?
uNkulunkulu uyakhuluma ke ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Ake ngimchazele ngami kancane. Ngo-2010 ngaphupha cishe kwaze kaba kathathu ngiba sengozini yemoto. Nganciphisa ijubane, ngiyakhumbula ngidrive lapha ku-R21 ngiye ePitoli ngisuka eKempton Park. Angazi noma ngayizolo ngiphuphile futhi lelo phupho yini. Ngashaya kancane, ngadrive kahle. Sathi masibuya. Njengokujwayelekile ngifundisiwe ukuthi uma ngaba uzosuka emotweni uyathandaza, mawehle emotweni uyabonga. Ngathandaza ngathi Nkosi ngicela ukuthi usigcine. Sasiwu4 emotweni. Ngadrive futhi ngadrive kancane, angangagijima. Kodwa ke ngizonqamulela indaba itekisi seqala ukuba mnyama. Imile phakathi nomgwaqo ku-freeway, amalambo akakhanyisile kahle. Ngicabanga ukuthi iyahamba kanti imile ku-freeway phakathi nomgwaqo. Hayi ke ngathi mangithi ngiyasiqalaza ngala nangala, okay, ngizo-overtake ngala. Imoto ehamba kancane phambi kwami kanti imile. So i-calculation yami ithi iyahamba le moto kodwa ihamba kancane. Kanti ngirong nginamanga imile. Ngayishayisa ekhoneni, imoto yaphenduka yalala ngokhakhayi. Saphuma sonke emotweni siphilile. Ngambuza uNkulunkulu ukuthi inkinqelekeni indaba okunqeke imoto yaba i-right off kanti bengithandazile. Bathi uNkulunkulu angithi nginiphephisile uthena ngicela usiphephise, nganiphephisa nonke, niphephile nonke. Bengaginqeka imoto lana, imoto eyigijima zifike zisishayise. Kodwa zisishayisana. Saziphumela sonke, akekho wakhishwa umuntu. Saphuma sonke kuze benamhlanje sonke siyaphila. Njengalokho ngangicelile. Kunento ke engingakayi understand. Kuthe ngo-2021 sakhuluma nobaba umpostoli ukuthi sizoya nomndeni wami eRichards Bay. Afika amaphupho engozi zemoto. Ngabona ukuthi yabona ke manje uSathane uzama ukuvimba le ndlela yaseRichards Bay. Ngathi sengifundile. Ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu akenzi lutho engatshelanga ingcebo zakhe abaprofeti. Njengoba ngitshela nje lento uNkulunkulu kusho ukuthi nginamandla okuyishintsha lento. Ngizoyishintsha ngomthandazo. Ngathi uNkulunkulu ngizosivala lezi ingozi ngomthandazo. Kwathi cishe ngoLwesine noma ngoLwesithathu ngisakhumbuli kahle. Kwafona udadewethu uZiki. Wathi futhi ngo-2010 ngaphupha kuba nengozi nemoto. Ngesaba ukutshela. Yenzeka ingozi yemoto. Namanje ngiphuphile uba nengozi yemoto. Ngithi ngibe nesibindi sokukutshela ke manje. Ukuze ungehlelwa ile ngozi yemoto ungazi. Kanti ngitshela into engiyaziyo. Ngathi ngiyabonga sisi. Ngathi le ngozi ngeke yenzeke, ngizoyivala ngomthandazo. eRichards Bay khona ngiyaya. Ayenzekanga ingozi yemoto, ngayivala ngomthandazo. Ngithi mina uNkulunkulu mayekhuluma kumuntu usuke nesizathu. Leyo nto esuke ikhulunyiwe isangashintsha. Yashintsha ingozi ayizange bekhona. Leyo moto esahamba ngayo eRichards Bay ile ngifike ngayo namhlanje la enkonzweni. Ukuthi uNkulunkulu mayesakhuluma kuwe, izinto zisangashintsha. Umbuzo ke uthi sengiphethe. uNkulunkulu ukuze asho lesi statement ku-Ahabi, yini ayeyilindele, yini ayeyifuna, yini kwakufanele yenziwe ngo-Ahabi? Angithi nami wangitshela ukuthi kuzoba nengozi yemoto, akangasho ukuthi kufanele uthandaze, kufanele uyivale, kufanele wenzeni. Kodwa ngafunda eqaleni ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma ekutshela utho kunento ekumele yenzeke.
ngoba uNkulunkulu akenzi lutho engatshelanga ingceku zakhe abaprofeti. Yabona leyo nto ingenza ukuthi noma kuthiwa ngizwane ngeindlebe zami ngingabi navalo. Ngesikhathi kuluthwa, ngesikhathi abantu bebhikishela uZuma ukuthi uboshelwani, ngathintwa u-anti wami udadewabo ma omncane, wathi ngalolo suku kade kuluthwa edolobheni. Uma ubeyile edolobheni manje akasatholakala efonini. Ngavele ngangakhathazeka nje. Ngathi uNkulunkulu ubezongitshela babekuzoba khona. Ngeke uma wababe nenkinga ezoba ngako engangitshela nguNkulunkulu. Uma kukuthi akangitsheli, hayi kusho ukuthi nginenkinga enginayo nguNkulunkulu. Angizange nje ngikhathazeke nje nhlobo. Bakhathazeka bangifonela ngapha la angikhathazekile nje mina. Ngibe ngimthanda uma ungizalayo. Kodwa angizangikhathazeke ngoba ngiyazi uNkulunkulu uzongitshela. Ushike izindaba akenzi lutho engatshelanga ingceku zakhe abaprofeti. Ngoba konakele kimi uma ngabenza lento uNkulunkulu engangitshelanga noma evuma lento ukuthi yenzeke. Ngakusasa seliyafika ucingo uma uphelelwe ibhetri edolobheni. Wahamba wolala ezihlotsheni zakhe, wafika ephephile ekhaya. Akwenzeka lutho lubi nokuncane. Akashayekanga, akalimalanga nakanhlobo. Zange ngikhathazeke ngoba ngiyazi ukuthi ngikhonza uNkulunkulu okhulumayo. And ukhuluma ngoba kunesizathu. Ngoba mhlawumbe wayengitshelile leyo nto mhlawumbe ngangokhuleka ukuthi ayivalwe, kodwa futhi akuzona zonke izinto enginamandla okuyivala. Ngoba intando kaNkulunkulu kufanele yenziwe ekugcineni. Umuntu kumele ukufa kubekanye emva kwalokho kwahluleka. Ngamanye amazwi ngeke ngikhuleke ukuthi angafi uma wami inhlobo noma kungafi umuntu noma ngingafi ngoba mase kuyintando kaNkulunkulu kuzokwenzeka. Kodwa noma kuzokwenzeka uNkulunkulu mayithanda izomtshela. Makukuhle kubo. Yikho eBhayibhelini uzothola uPaul oPetru bebesazi mangabe sebezohamba emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu akenzi lutho engatshelanga ingceku zakhe abaprofeti. Ngisho noHeze umprofeti not umprofeti inkosi uHezekiya. uNkulunkulu uthuma umprofeti ukuthi lokugula kwakho kuzokuthatha. Angeke usinde. Into ekumele uyenze, set your house in order. Lungisa into zakho. So wayesesazi ukuthi njengoba begula nje yahamba. Wenze njalo kuNkulunkulu. Wayekwenzelana enkosini ukuthi ilungise into zakho. Ukuthi khona okufanele ikulungise inkosi. Ngoba njalo uma ikhuluma inkosi usenenhlanhla. Uma sibheka lapha amakhosi esibili sahluko 18 verse 17 kuya ku-19. Sengiyagcina njalo. Kwathi u-Ahabi esembona u-Eliya, u-Ahabi wathi kuye, nguwe ongumhluphi wakwa-Israyeli na? Verse 18. Kodwa wathi, sekhuluma Eliya-ke manje, mina angimhluphanga u-Israyeli, kepha nguwe nendlu kayihlo ngokuyilahla imiyalo kaJehova uze ulandele oBhali. Ngalokho thumela ubuthe kimi uIsrayeli wonke entabeni yaseKhameli nabaprofeti bakaBhali abangama-450 nabaprofeti baka-Ashera abangama-400 abadla etafuleni lika-Izebeli. La uma ungakafiki la into eyenziwa ngu-Ahabi emva kwalokho wahamba efunana nje buza kubantu ukuthi ukuphi u-Eliya efuna ukumbulala. Kunoma kuphenduke ufuna ukubulala isithunywa sikaNkulunkulu, ufuna ukubulala umbiko kaNkulunkulu, ufuna ukubulala lo muntu okuyena oza nenhlanhla noma oletha inhlanhla kaNkulunkulu ukuthi abantu baphenduke. Kodwa manje la uma esekuhlangana naye u-Eliya eseyifikele yena, u-Eliya efika ngoba ethunywe uNkulunkulu efika ku-Ahabi.
u-Ahabi akabanga nawo amandla okumbulala u-Eliya, nakuba semfune kangaka, ngoba isikhathi sika-Eliya sokuphila besingakafiki. Noma ungabhekana nani emhlabeni, masingakafiki isikhathi sakho angeke kwenzeke lutho. Maye bebonana labantu bobabili uyabuza-ke u-Ahabi ukuthi nguwe umhluphi ka-Israyeli na? Angithi ufike wakhuluma u-Eliya, yafika wangenza lutho u-Ahabi, yafika-ke indlala ngoba kenzanga lutho, akathathanga inyathelo, indlala yafika. Sifikile wabona, hey, lo muntu wambulala u-Israyeli. Wenzeni u-Eliya? Ukhulumile nje kuphela. Umbulale kanjani? Angambulalanga u-Israyeli. Usethini u-Eliya-ke? No, wena ungumhluphi ka-Israyeli lendlu yakho. So yikho lo mbiko ufike ku-Ahabi, ngoba uyena u-Ahabi ngezono zakhe nendlu yakhe abavumele izinto zikaSathane, abangashaya imithetho ezokhulula abantu bakwa-Israyeli ukuze bakhonze uNkulunkulu. Injalo imithetho oyishaya endlini yakho, injalo imithetho oyishaya kwakho, iyenza yini ukuthi indlu yakho iphenduke? Azathi uJoshua, khethani namhlanje ukuthi ubani niyakumkhonza. Athi kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Ngiyacabanga la ukuthi umndeni wakhe uJoshua wawushaya umthetho. Wathi uyabona kule ndlu, kulo muzi kuhanjwa kanje. Wawushaya umthetho ngoba wayenamandla okushaya umthetho. Angikhulumi ngomuntu ongenawo amandla okushaya umthetho, angisho ukuthi shaya umthetho ningenawo amandla, cha. Kodwa umuntu nawo amandla okushaya umthetho. Laba abantu abazofa bazofa ngenxa yakho, igazi labo libuzwe kuwena, ngoba uhluleke ukushaya umthetho. uNkulunkulu wayesiyakutshela izimiso zakhe. Uthi-ke u-Eliya kodwa wathi, mina ngimhlupha ngo-Israyeli, kepha nguwe nendlu kayihlo ngokuyilahla imiyalo kaJehova. Ngesikhathi umuntu ongumholi elahla indlela kaNkulunkulu, uhlupha yena nabantwana bakaNkulunkulu, ngoba lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu ayishiye leyo ndawo. Hamba noDaniel kuwabantu abalungile nabangani bakhe bazithola beseBhabheli, kodwa umuntu uyatrace kahle indaba yabo, babonakala abantu kade bemsaba uNkulunkulu kwasekuqaleni, kodwa ngenxa yabaholi babo abonile akusizanga ukuphila kahle koJeremiah nabanye abaprofethi oMika babekhona ngaleso sikhathi. Inkinga yayisekuthaneni abaholi ababekwe ukuthi babe amakhosi babephila kanjani. Lokho-ke kwadalela isizwe sonke inkinga. Yikho kumele ukuthi sibakhulekele njalo abaholi bethu, ngoba sizozithola nathi sesithunjiwe ngenxa yabaholi bethu. Uthi-ke ngokuyilahla imiyalo kaJehova uze ulandele obhali. Yabona umuntu mayelahle izwi likaNkulunkulu noma imiyalo kaNkulunkulu, kunemiyalo yabanye azoyilandela. Angeke umuntu ashiye indawo kaNkulunkulu kuphele kanjalo nje, kodwa kunalezi zinto azoyilandela. Ngesikhathi uSawule eshiye indlela kaNkulunkulu, kwavela umoya omubi ovela kuNkulunkulu wamdukisa, wamenza lo moya ukuthi ahambe ezangumeni, ahambe ukuyobhula. Njengabafundisi uma beshiya indlela kaNkulunkulu, bahamba bayothwala, bayeza ngumeni, bayenyangeni, bayobhula, bayofuna amanye amandla, ngoba bebenikezwe amandla ngala kaNkulunkulu, bawadela, bawalahla lawo mandla. Manje bangabantu abazazi benamandla, sebeyofuna amanye amandla. Uthi-ke niyishile-ke indlela kaNkulunkulu naze nalandela obhali. Ngalokho, ngoba senilandela obhali, uthi-ke ngalokho thumela ubuthe kimi u-Israyeli.
yabona lawo Eliya akusiyena obutha uIsrael, kodwa utshela uAhabi ukuthi wena Ahabi ngoba unamandla wokubutha uIsrael ikwenze wena. Ngithi mina wena namhlanje oluzwayo izwi unamandla ngaleli izwi oluzwile ukuthi uthathe isinqumo wenze njani namhlanje soluzwile izwi likaNkulunkulu. Lapha kumaHebheru usahluko 3 lithi iBhayibheli uma namuhla ulizwa izwi likaNkulunkulu ungayenzi likhona inhliziyo yakho njengasecunuleni kwabo eMeriba bezenza likhona inhliziyo zabo. So uNkulunkulu ufuna ukuthi mawulizwa izwi lakhe uyivule inhliziyo yakho ukuthi Nkosi ngenzeni ngalokho esingikuzwile na. Kufanele uyihluphe ngokuthi ngenzeni ngalelizwi okhuluma ngalo kimi namhlanje. Ngithule nje ngifane nomuntu ongalizwanga njengomuntu ongaphandle kwenye indawo. Ngiphume nje ngithabe umnandi enkonzweni. Phela kanjalo nje sekuphelile bengizele nje mina ukuzozwa ubumnandi bokuba senkonzweni noma bengizozwa izwi likaNkulunkulu bese ngithathe izinyathelo zokuthi uma ngingazi ukuthi kufanele ngenzeni ngiyobuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi usukhulumile yini othanda ngiyenze namhlanje, yini obuzongifundisa yona namhlanje, yini oyilindele kimi namhlanje. Into uNkulunkulu ayilindele kuAhabi ngaleli lizwi alikhulumile wayelindele ukuthi aphenduke aqoqe uIsrael athi nali izwi eliphuma kuNkulunkulu lithi mhlawumbe ke abuze kuEliya ukuthi senze njani njengalamadoda azwa intshumayelo kaPhethro lapho kuZenzo 2 athi madoda abazalwane pho siyakwenze njani. Ayithola impendulo lawo madoda ngoba alizwa izwi likaNkulunkulu lishunyela ase anga-understand ukuthi ngalelizwi ke sizokwenze njani. Aseyobuza kulabo kade bekhuluma ukuthi nina benithunywe uNkulunkulu ngoba thina si-understand ukuthi senze njani ke sesilizwile izwi likaNkulunkulu. Babuza bathi madoda abazalwane pho siyakwenze njani ke ngalamazwi. Bayithola impendulo ukuthi isethembiso ngesenu nesabantwana bethu. Lesethembiso lesi sikaMoya oNgcwele umuntu angeke aye kuBaba ngaphandle kwakhe. Lesethembiso esethu sonke basihlupha labazalwane, kodwa uAhabi akayihluphanga sengizwile buhlungu kangaka ukuthi ngeke kube khona namazolo nje. Angisayikhulumi ke okwamazolo nje kusho ukuthi sizofa phela iminyaka kungekho mvula kungekho mazolo sizolima kanjani sizotshala kanjani. Hawu Ahabi vele nje hayi wangazi ukuthi hayi omunye nje abantu kade eyikhulumile nje. Yabona umuntu uma ekhuluma ephuzile awumnandi uthi hawu utshwala ke lo manje wavele wathatha nje ukuthi hayi wekhulumela nje, kodwa ushilo wathi kuphila kaJehova engimi phambi kwakhe. Kuyacaca lento ukuthi naye ivele kuye ngoba lithi iBhayibheli uma sikhuleka ngokwentando kaNkulunkulu siyazi ukuthi uyasizwa. Kusho ukuthi noma ungalunga kangakanani mhlazana ungakhulekanga ngokwentando kaNkulunkulu akakuzwa. Noma ungathi awunasono kodwa akakuzwa. Ukuzwa uNkulunkulu kuphela uma ukhuleka ngokwentando yakhe. Kusho ukuthi nalento yayizokwenzeka kuphela uma yenzeka ngokwentando kaNkulunkulu hayi ngentando yomuntu. Kodwa uAhabi kwacaca ukuthi wayenga-understand ukuthi lelizwi likhuluma ngubani, likhulunywa ubani. Inkinga kaAhabi ngisola ukuthi yayisekuthaneni uboshelwe ngubani.
lithi iBhayibheli lingaboshelwa joka linye nabangakholwayo. So uAhabi wathi yaliwe ukuthi awuthathi kwabezizwe, asuka yena wothatha kwabezizwe. Sithola lo mkakhe uIsabel unabaprofeti abawu-400 laba profeti bakhe badla etafuleni lika-Isabel, akuwukuthi badla endlini ka-Ahab. Lezi zinto zika-Isabel zivala indlebe zikamoya zika-Ahab, ukuthi umuntu noma ngathi ngikhuluma into evela kuNkulunkulu, indlebe zika-Ahab zivaliwe, zivalwe yilo ahlala naye. Ngisho ukuthi silahle abantu esihlezi nabo ngokumshado, kodwa uma ungashadile lahla. So kuye ngokuthi yiziphi lezi zinto ozamkelayo empilweni yakho, zibhasobhe zingavali indlebe zakho ukuze kuthi uNkulunkulu athi esekhulumile into esabekayo kube ngazuthi akakhulumanga, kuvele nje kube inhlanga zimkaNomoya. Kodwa uNkulunkulu wayelindele ukuthi makaphenduke phela ukuze kusizakala abantu bakhe. Wazabona uNkulunkulu ukuthi yes, nginensali yami la, kunabantu kumele baphile la. Sengizosuka mina-ke manje ngithuma umntwana wami ukuthi hayi abahlengwe laba bantu ukuze kuphele le ndlala. Kubizwa ukuthi makubulawa abaprofeti bakaBhali nabaka-Ashera esizweni sakwa-Israyeli ukuze kuphele indlala, ukuze kubuye imvula. uNkulunkulu ubengeke ayilethe imvula namazolo kusekhona abaprofeti bakaBhali nabaka-Ashera kwa-Israyeli. Kunezinto uNkulunkulu akhulumile kuthina ngazo, angeke asehlisele izibusiso zethu nezimpendulo zethu size siqonde izinto asibizele zona uma ngaphakathi kwethu kusekhona abaprofeti bakaBhali nabaka-Ashera. Kumele kuqale kubulawe lezi zinto, kumele kuqale kubulawe laba bantu, kumele kuqale kubulawe lezi zithixo ezisempilweni zethu, bese uNkulunkulu athumele isibusiso sakhe ngokwezwi lakhe. Kunezinto zethu ezibanjwe ukuthi thina asilenzanga izwi likaNkulunkulu. Hayi, zikhona indawo eziningi eBhayibhelini ozoyithola ukuthi ezinye zezinto zakho azibanjwanga ngabathakathi, azibanjwanga uSathane, azibanjwanga ngamadimoni, zibanjwe nguwe ukuthi usuzwile izwi likaNkulunkulu, uthathe isinyathelo, ubulale abaprofeti bakaBhali nabaka-Ashera empilweni yakho. Uzombona uNkulunkulu ehlisa imvula yakhe, uzobona izinto zenzeka empilweni yakho njengalokho uNkulunkulu ehlosile. uNkulunkulu ukuhlosele kuhle ngawe, azasho kanjalo lapha kuJeremiya 29:11, athi uNkulunkulu nginemicabango emihle ngawe. Ube kusho lokho kubantu abakade besekuthunjweni, abantu bakwaJuda, uthi kodwa mina imicabango enginayo ngawe mihle. Uyazibona wena ukuthi usesimeni esibuhlungu, usuzuphelelwe ithemba, usuzucabanga ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu kulahlile, kanti uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe, emkhulu ngawe. Kuphela ulinde wena ukuthi yena uyazi ukuthi uselikhulumile izwi lakhe, uselinde wena ukuthi bulalane manje. Uma bebesekhona uAshera mhlawumbe ngaba into ezincane, athi uSolomoni sibambelele impungusho ezincane ngoba ziyasiqeda isivini. Ngubani ongathanda ukuba nesivuno esivinini sakhe na? Kodwa inkinga ilezi impungusho ezincane
lezi zinto oyithatha kancane na wena uzibone zingeyilutho, kodwa namhlanje awuzihluphe ukuthi uNkulunkulu usukhulumile namhlanje. Pho ngenze njani ngamazwi usuwakhulumile? Asithandaze. Nkosi Jesu, namhlanje nginombuzo ukuthi ngalamazwi esiwazwile namhlanje, Nkosi uthanda ukuthi senzeni. Siwazwile Nkosi amazwi aphuma emlonyeni wakho, othena Nkosi umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa umuntu uyakuphila ngawo onke amazwi aphuma emlonyeni wakho. Kanjalo Nkosi uSawule wabhubha, walahlekelwa ubukhosi bakhe ngoba engakwazanga ukugcina onke amazwi aphume emlonyeni wakho, waze wanikelwa komoya abangcolileyo noma omoya ababi abavela kuwe uNkulunkulu. Sisize nini mandla wonke usenzele umusa ukuthi namhlanje sesilizwile izwi lakho, sezwa nokuthi kanti wena Nkosi unemicabango emihle ngathi. Kuphela Nkosi ufuna ukuthi sibulale lezi impungushe ezincane, lokucasuka esibanakho kubayeni bethu nakomkethu, lokuthukuthela esibanakho uma abazali bethu besithuma, lokuthi kuchifi kwenhliziyo uma Nkosi sizwa izinto esingazithandi, lokuhleba Nkosi amakhosi sikuthatha kancane, sikhuluma ngabanye abantu kabi, sithi hayi siyazikhulumela nje kodwa siyaqwashisana, kanti sesiyahleba sesikhuluma kabi ngomakhelwane bethu. Lokhu ukuthi Nkosi sihlaze omakhelwane bethu, lezi zinto Nkosi ezincane sicela Nkosi ukuthi usikhumbuze nangazo, usikhumbuze lezi izono Nkosi ezizosiyisa ekulahlweni ngoba thina sicabanga ukuthi zincane. Namhlanje ukhulumile nathi Nkosi, umbuzo ukuthi senze njani ngamazwi wakhulume kithi. Uthanda ukuthi senze njani Nkosi? Yindaba ukhulume kanjena namhlanje phakathi kwethu. Kungani ukhulume kanje namhlanje Nkosi? Uthena kuzodlula izulu nomhlaba, wathi ngeke kudlule nasicashana samazwi owakhulume kithi. Wathi Nkosi Jesu ngeke usasahlulela, kodwa amazwi owakhulume kithi iwona ayakusahlulela. Sisizeke uNkulunkulu othunumusa, senzele umusa Nkosi ukuthi sizihlolisise Nkosi, size sibuyisane nawe ukuze Nkosi sifumane ukuphila kunaphakade. Isethembiso sikaMoya Ingcwele ngesethu nabantwana bethu okusibiza ukuthi sikwenze ukuthi sibuze intando yakho namhlanje, njengeculo ukuthi ezintweni zonke masibuze intando yakho Nkosi, singanciki kokwethu ukuqonda, ngoba kwesinye isikhathi sihlushwa ukuthi sisuke sincike kokwethu ukuqonda, sicabanga ukuthi sesiyalazi izwi lakho, sicabanga ukuthi sesiyaqonda, sicabanga ukuthi sikuzwile, kanti bekumele sifunisise intando yakho, sikubize usenokutholwa. Thina bantu Nkosi sibuyele endleleni yakho elungileyo Nkosi, sishiye izindlela zethu ezimbi. Uma ke Nkosi ubona indlela yosize empilweni zethu, siyacela Nkosi ukuthi uzambule, ngoba uthezwini lakho kukhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo ingukufa. Siyacela ke Nkosi usisize. Uma sithi sicabanga ukuthi sizibona sisendleleni elungileyo kanti siyabhubha, sisize Nkosi usivula amehlo kamoya ukuze Nkosi siphenduke sibe ngabantwana bakho, senze kuyintando yakho. Baba thona amandla, ngicela ukuthi ubusise lo nalowo olizwile izwi lakho, alizwe, alenze, aliphile, aliqonde, afunisise ubuso bakho nentando yakho ubusuku nemini. Nkosi yamakhosi, size sidele isikhathi ebesinaso kwenza ezinye izinto ezingenamsebenzi, izinto ezingasiyisi indawo, kodwa sihlale ebukhoneni bakho, size sizuze inkazimulo eyazuzwa nguMose ehlezi nawe entabeni. Sicela usisize ke Nkosi ukuthi silambele ukuba ne-quality time
nawe Nkulunkulu othonamandla ukuze sizuze Nkosi ukuqonda okuvela phezulu, ngoba Nkosi uma sispend isikhathi sethu kuma TV nasezintweni zezwe ezingasisizi kwenkamoya, sizofunda izinto zezwe bese silahlekelwe kwasezulwini, bese silahlekelwe ukukhuluma kwakho, ngoba Nkosi Jesu uma sikunikeza ithuba lokuthi ukhulume nathi, uzokhuluma nathi size siqonde okuyintando yakho. Ngiyacela ke Mdali wezulu nomhlaba ukuthi ungenelele nasemndenini yethu Nkosi yamakhosi. Abanye bethu Nkosi akumnandi emndenini esihlezi kuyona, bahlushwa ngamadoda abo, abanye bahlushwa ngomkabo, abanye bahlushwa izingane zabo, kodwa Nkosi sisize ukuthi thina sonke nezindlu zethu sikhonze njengalokhu uthanda. Kaningi Nkosi imndeni uyibusisa, uyingcwelisa Nkosi, uyenza ukuthi ikhonze iyonke noKheneliyo wabhajadiswa yena nendlu yakhe, uNkulunkulu othonamandla noJoshua wakhonza kanye nendlu yakhe. Siyacela ke Nkosi ukuthi uguqule isimo emakhayeni ethu, izindlu zethu zonke Nkosi zibuyele kuwe, sikhonze Nkosi simoya munye, sinhliziyo yonye, sikwesaba Nkosi, sihamba ngokwentando yakho. Ngiyacela ke Nkosi uqalekisa yonke imoya emakhayeni ethu, babatho ingcwele zosusa ukuthula kwethu nezophazamisa Nkosi ukukholwa kwethu, sisize ukuthi sibe isibani emakhayeni ethu Nkosi, noma ngabe izinto zinzima, ngoba uthe ezwini lakho Nkosi thina singikhanya kwezwe, wathi umuzi wakhe entabeni ngesitheke, wathi thina singusawuti wezwe, wathi kepha usawuti umudumele uyavuswa ngani na. Sisizeke somandla ukuthi emakhaya noma ngabe isimo sinjani, kodwa sinandise Nkosi, sibe ngusawuti Nkosi yamakhosi ozokwenza ukuthi kube mnandi, siphile ngokuthula nabo bonke uNkulunkulu othonamandla, silangazelele nokungcweliswa, ngoba uthela ngaphandle kwakho umuntu Nkosi ngeke ayibone Nkosi. Siyakhuleka ke Nkosi yamakhosi ukuthi uphephise abantwana bakho sibebuyela emakhaya, ubabusise Nkosi ngezwi lakho, nezwi lakho lihlale ligcile kubantwana bakho, ngoba izwi lakho lingukuphila, izwi lakho liyaphila. Uthena Nkosi Jesu odla inyama yakho, aphuze igazi lakho, unokuphila okungaphakade. Sisize ke Nkosi Jesu ukuthi siyitike ngenyama yakho Nkosi, izwi lakho siyitike Nkosi yamakhosi ngobungcwele. Nkosi yamakhosi sisize ukuthi sihlale ebukhoneni bakho ngaso sonke isikhathi, singaphiki nezinto zezwe, ngoba izwe liyedlula nenkanuko yalo, kodwa izwi lakho limi njalo kuze kube kunaphakade. Sisizeke Nkosi ukuthi sihlale ezwini lakho ukuze Nkosi siphile kulo kuze kube kunaphakade, ngoba lona limi njalo kuze kube kunaphakade. Masihlale kulo ngoba limi kuze kube kunaphakade, singasuka ezwini lakho, singasuka ebukhoneni bakho, ngoba izwi lakho linguwe uJesu Kristu uyinkosi.